asibathane ngefaith yokureceive. Asitholi faith yokuma. Ifaith yokuma isitong sizasidlule. Kuhlule sona wena ume usale ungadluli nazo. Asitholi faith manje ukuthi nevertheless. Bantu abafana bathathu noma engasasi. Yizo lo faith. Athi siyazi uNkulunkulu wethu ulwa. Uzosikhulula. But we want to sifuna ukuqinisekisa ngalena. Noma athiwa akasasikhululwi. Kungacabanga ukuthi mhlambe ukhona into esisazoyishintsha. Sasinqumile. Uthi uPetro decide who we must listen to. Uzenza chapter uthi silalele nina noNkulunkulu. Noma singasishaya. Lithi iBhayibheli bashawa kwathi ngaphinde ngikhulumela le gama bashawa. Lithi they count themselves worthy to suffer for Christ. Ebazalwane, listen. Mesifike ekhaya. Ayikho into ozoyiveza ephathekayo. Countwa as worthy. That's one ngicela nganibulela lento. Ebazalwane, ekhaya what qualifies you? Amaskars. Beyond blessing. Blessing washiya la, but amaskars. I hope you know ukuthi no Jesu mevuke ethuneni. Sakho. Usezulwini nje amaskars. Uthi umpostoli Paul ke Paul says angahlushwa umuntu. Qala nje lama apostoli laba bafikayo besenza izinto ezinkulu. Ngicela mina bangangisukeli because in my body I bore a mark. Nginomaka abaphuvayo iapostolship yami. Angikhulumi phela. Ngamazwi lento sengiyisafarishela. Kunomuntu kunephathi kaNkulunkulu oshunyaye omkhonza umlandela ngoba ushunyayeziwe. Kodwa khona longena elingweni it's a point of no return. Ngeke. Umzalwane ongakalahlekelwa ngenxa kaNkulunkulu kune dimension engakafiki kuyo.